Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba mzuza ngaleli hora. Sibonga othandekayo, babazekayo, oyingcwele, Yesu Enkosi yethu uJesu ngakonke asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Sibonga umusa, sibonga ubele, sibonga ubungcwele, sibonga amandla, sibonga inkazimulo, sibonga ukuphila, sibonge konke uNkulunkulu asenzela kona ngoba usitshengisa ngokusobala ukuthi usithanda kangakanani. Usitshengisa njalo ukuthi usithanda ngokumangalisayo, ngokungcwele, ngokufanelekile ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, kuko konke ngaso sonke isikhathi ngifisa uzibuze ukuthi konke okwenzakalayo empilweni yakho, konke onakho kuzolasta isikhathi esingakanani? Because bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi siyiqonde ukuthi lapha emhlabeni ayikho into elasta forever. Sonke siyazi ukuthi imali uyayisebenza iphele, ukudla kuyaba khona kuphele, injabulo, yonke into ela emhlabeni njengamanje ihambe iphele, hambe ibe ne-expiring date, hambe iphelelwe isikhathi. Kwawumculo udlala uzuze siyangicika manje le ngoma, everything ihambe iphele. So uNkulunkulu ayikutshala nje enhlizweni yami kakhulu, ngihamba ngishumayela izindaba zenkulu zombuso weNkulunkulu, imizi ngemizi. Wathi uNkulunkulu, cause into eyisimanga nje, wafika wabuza kimi lo mbuzo ukuthi abantu mase kuthiwa bayokubuza ukuthi why kumele ukuthi ngilandele wena? Why kumele ukuthi leli vangeli lakho ngilithathe? Why kumele ukuthi ngenze kanje? And ngazibuza ngathi hayibo Nkosi, yazi wabuza indaba. Kaphela umuntu mase ebuza leyo nto le ngenze njani? Cause umuntu uzobuza ukuthi nginenkonzo yami, ngiyayiphilela, ngiyayisebenzela, ngiyazondla, nginabantwana, ngihlalela ngokuthula. Why ngokufika kwakho mina sekumele kube na something ngiyoshintsha empilweni yami? Why ngokufika kwakho sekumele ngishintshe inkolo yami, noma ngishintshe indlela engenza, noma ngikulandele? And ngabuza ngathi Nkosi, ngempela ngithini? And uNkulunkulu washo wathi, ubobabuza ukuthi ngisho kuthiwa kunjalo, ngisho kuthiwa unoNkulunkulu wakho, ngisho kuthiwa uyasebenza unjani, kuzokulasta isikhathi esingakanani lokho? For how long? Athi umuntu, ayi mina noma ngasebenza Nkosi yami, nginey'ngane zami, ngiy'philela ngemali yami, iy'ngane zami eqolo. Mase zina-18 lezi y'ngane, izophela nje imali eqolo. Athi umuntu, hayi ngisebenzela eJardini Nkosi yami, umlungu wakhe ngasuka manje relocate athi ngiye e-Australia. Usuphelile lo msebenzi. Athi umuntu, ayi vele mina nje Nkosi yami ngiyayizamela, ngisebenza kwimizi ngemizi, mhlawumbe ngiyacentela abantu. Kuyofika isikhathi lapho khona qhamuka i-lockdown futhi uzokondliwa ubani ngoba abantu bazobe bethi no entry, akungeni muntu. Kuningi bantu uNkulunkulu wachaza wathi yonke into lapha emhlabeni ne-expiry date. So ngathi wena lo uNkulunkulu wakho njengoba uyinyanga, uyakunakekela, uyakondla, for how long? Emhlabeni wabani? Ngasethi uNkulunkulu batshela abantu ukuthi reason why ngiza ngizongqongqoze ingoba ngizokulethela mina uKristu nguye onikezwe igunya kulo mhlaba. Ngoba lo mhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabo bonke abakhileyo kuyo. Ngegama likaKristu sesikwazi ukuthola intubo ukuthi nathi sikwazi ukuthi siphile ingunaphakade kuwo lo mhlaba. Yes, singakwazi ukuthi siphile njengamanje, but usazolungiswa ngithi, usazocwecwa ngithi, kusazokwenzeka izinto eziningi ezahlukahlukene, but ngeke size sikwazi ukuthi sifinyelele emhlabeni omusha uma singazani noKristu. Ngoba sidinga uphawu lwasezulwini ngokwazana noKristu, ngokuphenduka, ngokubhabhadiswa. Ngiyaphinda abantu baNkulunkulu, 2023 November, izulu lafika kimi athi tshela abantu ukuthi ababhabhadise ngoba bazosala. Batshele ukuthi ababhabhadise. And bantu baNkulunkulu, makuphela lesi sibonakala indlela engangithuthumela ngayo, kwangazuthi into ezokwenzeka kusasa lokho kusayo. Indlela abantu baNkulunkulu spiritually kuliwa ngayo, indlela abantu baNkulunkulu spiritually konakele ngayo. It's like yonke into izokwenzeka manje. Ngathi umhlaba uzobhubha manje. Ngathi kuningi. So uNkulunkulu wathi babuza ukuthi ya unoNkulunkulu wakho, yes vele yakufana, yakondla, yakunakekela. For how long? Unomlungu wakho uyakunakekela for how long? Mina ngiphilela ngempesheni yagogo mengashona kusasa. Ngiphila ngokuthi hayi phela mina ngisebenza ka-Transnet, leyo Transnet leyo mangaphela i-contract, mongavutha u-Transnet ushe wonke. For how long? Yonke into lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu ne-expiry date. So mina ngizokulethela uKristu namhlanje, oyinkosi nomsindisi womhlaba wonke. Lo yonke into revolve around yena.
lo othandekayo kuNkulunkulu ongumnikazi womhlaba. Because abantu baNkulunkulu, abazali bethu Adam no-Eva bonile lapha ensimini yase-Edeni. Njengamanje siyafa ngenxa yokuthi basidla isono, and nathi siqhubeka lapho kwiziqalekiso zeziqalekiso zabo ngokonke okwenzakalayo njengamanje. But into esiyidingayo ukuthi sazane noKristu, ngoba sisenzelwe ini? Umusa phezu komusa ngoKristu. Esikudingayo njengamanje ukuthi sikholwe ukuthi uJesu Kristu wafela izono zethu. Sibhabhade sithi iKristu siyakwamukela njengenkosi nomsindisi, ngoba isono siyabulala. Ngiyaphinda, isono siyabulala, ngisho kuthiwa singakanani, ngisho kuthiwa sincane kangakanani, ngoba it's a certain demon esuke ehleli kuwena, engathi umnikazi walo mase ezolanda ingane yakhe ifuna ukuhamba nawe. Because uSathane usuke ezolanda idemon lakhe kuphela emzimbeni wakho. Mase ezolanda ngesikhathi athanda ukulanda ngalo, izothi nani, nangu naye, nangu. So kona konke ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu. Yebo, impilo yakho uyibona i-right, ihamba kahle, yonke into uyanakekela, uyasebenza nokuthula, but for how long? Mina ngizokulethela inkosi nomsindisi efuna ukukunikeza ukuphila eternally, phecelezi okwanguna phakade. Because yazi i-period noma iminyaka emide kakhulu ekhona eseke yaphila lapha emhlabeni 969 years kuphela ubaba uMethuselah. Imagine 900 kuphela. And njengamanje sekuyababaza umuntu umefika 100. Iminyaka isimfishane isimncane ngalendlela eyisimanga. Buka ke. If uNkulunkulu lesafuna siphile kakhulu ngaphezulu, uyasimema namhlanje esazana noKristu njengenkosi nomsindisi kuqala. Ngokuba ukholwa yiyo ngeke asabhubhe kuyoba nokuphila okuphakade. Esho njalo kuyena uJohn 3. Athi Nicodemus, ngenze njani ukuthi ngithole umbuso wezulu? Wathi uKristu, ngiqinisile ngithi kuwe akekho umuntu yobona umbuso wezulu uma engazalwanga kabusha. Wathi ngibuyele esiswini sikamama, wathi kuzomela ukuthi uzalwe kabusha ngamanzi nangomoya. Uzalwa kabusha ngamanzi ukuthi ubhabhadise ucwilise emfuleni ohambayo. Bese uzalwa kabusha ngomoya ukuthi ukwamukela umoya kaNkulunkulu ongamafutha ozokuqondisa esonweni. And ukuhamba ngomoya kaNkulunkulu bantu baNkulunkulu kukhumbuza yonke into. Ngisho ungayibona incane kangakanani, hey, inkulu spiritual. Ngisho ngabona ukuthi hayi it's just ukuthatha u200 nje. Hey, mukhulu kabi lo 200 spiritual. I-chips lo, ngisho ngathi i-chips elodwa likhulu spiritual because umtshontshile. Because bantu baNkulunkulu lento kanjani usuke uholwa ispirit thizeni esithi yenze le nto le. Because ayikho into eyivelo lapha emhlabeni. Ayikho into eyivelo, ngisho ngayimali, ngisho ngawumuzi ongaka, ngisho ngayini, ayikho into eyivelo. It's all a matter of ukuthi yini ekholelile ukuthi wenze lokho. How wazi wancishana bo, usungaze uncishane namanzi. Usungaze uncishane nebhakede, usungaze uncishane nokuthi uholwe imuphi umoya uku-influence leyo decision leyo yenzayo ngaleso sikhathi. So leyo nto ebalekile abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, ayikho into eyivelo. Ukuthi ngayo ingubo yokulala phela yintsha nani ayisho lutho yonke lento le. Umbuzo uthi imuphi umoya okugqugquzelayo noma okuqhubayo to do whatever lo usuyenza. So izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu bantu baNkulunkulu, sithi bantu phendukani ngombuso wezulu sisondene ihlengwe nesindisi nibhabhadiswe ngokuphela izinto zonke seyifikile nganti ukufa kuseduzane kakhulu. Isikhathi esingakanani uzokondla uNkulunkulu wakhe isikhathi esingakanani? Ngoba baningi uNkulunkulu, ungatsheli ukuthi uJehova umdali wezomhlaba kuphela. NoSathane uyibiza uJesu manje. NoSathane uyibiza uNkulunkulu. Ungadidiseki bantu baNkulunkulu. Uthi uyakhonza nje, uyakholwa nje, ungalingi ukuthi udiseke. Baningi uNkulunkulu. Khumbula incwadi yababeHezekiya, bemthatha uNkulunkulu emdonsa ngezinwele, emdizize, emtshengisa ukuthi buka bakhonza muphi uNkulunkulu. Bakhonza uNkulunkulu welanga, bakhonza o-Ashari, bakhonza oBhali, bakhonza izithixo, bakhonza zonke lezi zinto lezi ezinyanyekayo ezisinengiso ngaphambi kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu, unaye uKristu empilweni yakho njengenkosi nomsindisi. Uma ungenaye lo uNkulunkulu wakho lo okunakekelayo uzokunakekela isikhathi esingakanani? Sibuze lokho.
Ungangitsheli uzokunakekela for 100 years. Sincane kabi leso sikhathi compared to impilo engunaphakade. Ungangitsheli uzokunakekela for 30 years. Incane kabi u-30 years compared to ingunaphakade. Ukuthi thina abantu impilo sivele siyibuke siyifinyeze sibuka kade kukhulu kuningi futhi. Nje ngikhuleka emnandi indaba zombuso wezwe abantu phendukani. Umbuso wezwe losesondeni ihlengo nesindi sinibhabhadiswe. Ngokuphela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane ngokukhulu. Ungaphuca leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi usindiswe. Uphulukise umphefumulo wakho. Sophenduka namhlanje kusenzeka. Ziphilise umkhethe uKristu. Ukuze ukwazi ukuthi usindise ngokuphila kwakho sezandleni zakho, sey'ndebeni zakho, semehlweni akho, senyaweni zakho. Kukuwe uqobo ngoba uwena responsible for impilo yakho. Kwasibe nani. Ngibusise ku-TikTok uLihlithemba, Facebook Lihlithemba Mzobe, Instagram Lihlithemba with I Mzobe, naku YouTube Lihlithemba Mzobe. Kusibusise sibekele manje uzephathi. Amen.